But I'm not saying anything. I'm just saying. Why I'm bringing that? Why I'm bringing that one up? It's because me divorce. Was under trust, family trust somewhere. And he got nothing. She got nothing. Instead, who got the half of Menidlamini wealth. Angimangali. Cyril. Angimangali ukuthi ngoba yini hayi angifuni ungenelela lapha angifuni ungenelela but Cyril was not invited. Asinibingelele babukele bakhaya. Sanamukela kwingosi nethezeka with menzo izinto and Japan. Onibingelelayo menzo izinto senzeka the real menzo izinto. Get me on Facebook, real menzo izinto on Instagram, real_menzo izinto on TikTok, the real menzo izinto. We bringing to you the latest trending ezenzakalayo eNingizimu Afrika sihleli nasemhlabeni wonke jikelele. Here on Black Life TV. Wait. Angudlali mahamba yedwa. Ay wangibiza ngasabela ngathokoza nje nokuba kulezi zindlu nokumenya nje ukuba kanye nawe namhlanje mhlambe angiqale ngokubingelela abantu nje ekhaya basibuka la bekhona igama lami ngumJapan yonke indawo ku Facebook umJapan uTikTok umJapan angazi no WhatsApp ngumJapan yini angazi kodwa ke teacher yes uthisha omkhulu uthisha wesizwe akekho umuntu ongamazi umJapan ngicabanga ukuthi la ukhona nawe uyakwazi ukubona ukuthi cha sebengelile ngempela ngaphakathi. Hlala nathi we bringing to you the trending, we bringing to you. We need your reactions khona la lapha kuma caption na kuma comment fika react ngale zinto esikhuluma ngazo la. Give us the latest information that you know nganomi kuphi esikhuluma ngakho. Uyabona la sikuphathele okunye kuleli board. Japan ngizwe ngathi upheke kakhulu angazi noma uma sesaba lokho esikuzokupheka uma sesinikezela wonke umuntu bazodla kanjani abantu akubabi kodwa ziyabuya mfethu ziyababa upelepele kuhle wena wabona amandiya yabona mfethu hey angazi ukuthi emhlabeni kunjani abantu besifazane the women ay uma uzobuka izinto ezenzakalayo uma uthi uyangena nje ku social media hayibo naku kuloko ekutrenda hayi bebe ngithi uMandla Chris kuphela hayi ngeke mfethu abantu besifazane yabo as we speak yes Man City head coach Pep Guardiola has finalized his divorce papers. Abiyenzeka uyazi ukuthi uthini unkosikazi uthi unkosikazi wena Pep Guardiola so focus kakhulu ebholeni, focus kakhulu esipanini, focus kakhulu ekuletheni imali lapha ekhaya lapho. I think they were married around 2001 something or 19 lapho somewhere around. No. They started dating around 1994, then they were married 2014. Just imagine how long they dated. 2014 they got married. They moved 2016 Pep Guardiola ethola umsebenzi la kwi Manchester City. Yes. Mebefika lapha kwi Manchester City bahlala ndawonye nefamily bonke. Then umfazi uthi yena cause babesuka eSpain. Umfazi is the Brazilian, then Pep Guardiola is a Spanish. So uthi umfazi no mina I want to go back in Brazil to manage the home businesses or ama business asekhaya fashion nani. Uyokhanda imali wabuyela eSpain eyokhanda imali then into amdivezela yona manje uthi uGuardiola lokho ahlale England akasayinaka ifamily ubusy nokukhanda imali but wahamba naye wabuyela eSpain eyokhanda imali then is demanding half of his wealth. Yazi ukuthi kwenzakalani ke abantu besifazane banjalo if uzophuma ekhaya uhambe uyosebenza kanzima usebenzele yena uyazisola egcineni yabona njengamanje yonke lento ichaza uyazisola manje ubaba lapha angisho uyazisola kakhulu kodwa kade ephumile yozamela yena umuntu wesifazane ukuba bekumuntu ohleli ubezomshiyela kona futhi lokho ubezomshiyela kona lokho ukuthi hayi angeke ngihlale nesiqaphu umuntu ongasebenzi ngihlale nomuntu oyisiqaphu kanje yabo so ayikho into ongayenzela umuntu wesifazane right ngoba konke okright kuyesemqondweni wakhe lokho asekubonile nje ukuthi right uqhubeka nakho so ungahlala ekhaya uthi ufuna ukunakekela yena adinwa yilokho ukuthi anasi sinama boyithu zokwami uphuma uhambe uyosebenza akhala athi hayi isikhathi awusanginiki so ahlala kwimpolompolo hamba ngama truck wena yabo and yabona these things about women mfethu Roberto Carlos former Real Madrid player same thing applies lento kuGuardiola yazi bengithi ngingenela kuyona yes
buka ama-divorce kuphela One way. and manje into esimangaza kakhulu ukuthi uyabona ukuthi ama-divorce asefakwa abantu besifazane akusebona besilisa abafaka ama-divorce so ukuya phambili nokugqugquzela umuntu osemusha ukuthi akashade ucabanga ukuthi usengayithatha leyo nto ebona kunje hayi asazi ucabanga ukuthi khona umuntu osengayithatha leyo nto and moyibheka yonke lento it has a link because umfazi kaRoberto Carlos uthi ayi wena Roberto Carlos somdala mfethu awusanganelisi kwezocansi ima kubona kanjani ukuthi akanelise kubalo semanelisa and she was found cheating but uyamdivorce and demanding over $100 million half of his wealth and property ebanjwe a cheat uthi usumdala wena awusanganelisi and kuningi mfethu sekwenzekile ngama divorce there were a lot of ama divorce we remember I divorce kaMinnie Dlamini and Minnie Dlamini why I'm bringing that why I'm bringing that one up it's because Minnie Dlamini me divorce uthola ukuthi umyeni wakhe was under family trust somewhere and he got nothing she got nothing instead kwaba umyeni who got the half of Minnie Dlamini wealth so which is better ayikathi ngcono enomfezi ngoba yena usakhalele kude nje mebona ukuthi amajita hayi emculweni amise kabi kumngakhe ngathi bamfuna kakhulu kodwa umbonile umfazi omfezi emnyama mfethu angifuni ukumncoma ngoba nami uyozatshela ukuthi mhlambe sengimbone ngenye indlela kodwa nje hawe ma hawu hayi I like to be honest on that one. I like to be honest. Sorry to my girlfriend. I'm not saying anything. I'm not saying anything negative. Ungizwe kahle sithandwa sami ngingazwakali kahle. But mfeze emnyama mfethu. Hey kufanele ukhale mfethu. Awamfeze emnyama mfethu. I mean I like to be honest to you. Hayi uthi ngiyasiza isikhalo sakho ukuthi abaculi bashela mfethu ingoduso yakho ngapha nangapha bayayifuna kanjani ayi kodwa mJapan angibasoli ayi nami bengisho ukuthi kube ngumculi nje hayi noma ngayigida ngoma lakhe umfezi emnyama ngibigida ngoma la ukuthi ngibe seduze kwakhe khona ngizokwazi ukuthi ngibe seduze kwekhaya lakhe yabona mhlambe umuntu yobusise kodwa angiyika lapha angifuni ukungena lapha ngoba mina ngiyabona nami anginalutho kodwa ngihappy mhlambe but you know what Japan yes this thing iyangimangaza because umfazi emnyama you could see ukuthi okay she really loved a woman angithola because she's going public fighting and protecting umuntu lapha insizwa ziyakadla ngapha ziyamfuna so the question is ingoduso le one way around they might get married and look how divorce are trending so how secured is he uyabona mina ngakusho lokungahlolisa ukuthi indlela ayihambayo because usebenza hamba naye umeme wakhe yabo so uyazithemba lo lofa uzithembe kakhulu no I'm not saying anything but futhi labantu umuntu ophuma emakhaya ungenzeka ukube ngaphandle nje ukuzithemba khona isibethele sesasebenza ngoba phela uyabona ukuthi hayi ngidle lo gageni ensizweni I like to involve our director on this one. I could see ukuthi she's anticipating on the debate. But akazi umzozwakala nayo impopeni yethu. Uthini wena kalena? Feze emnyama divorce one way around. Feze emnyama fighting for his women who's as beautiful as you are. Just imagine. Mhlambe nje I don't know about you. Wena usibona ulaphi ke manje uma kwenzeka kanje emhlabeni? Lokhona umuntu wakhe ngeke sizicabanga namuhla yabonisa umuntu emuhle ngempela mezobo yena nje mawukuthi unaso isimilo sokuhlalisa isona kodwa esinye isikhathi isimilo sibe esingasebenzi kufunakala imali okay kodwa ngisho ukuthi okay women just imagine even our director is a woman uyakhala ukuthi wethu umfana mfeze emnyama uthi no ngeke hayi uyababa wesisla ukhona my question is how long will this woman resist this temptation bantu besifazane emakhaya tell us on the comments if you are that woman emfeze emnyama we are talking about abaculi we are talking about everyone businesswomen businessmen not women businessmen on the industry asuke engage nawo umfeze emnyama just imagine mfethu muhle
here's 5,000 rand for lunch. What? Uyabona? I'm not saying anything. Ulahlisa ithemba kakhulu moyibeka kanjalo. No, ulahlisa ithemba kakhulu. Nginokuthi ke into eyenza ukuthi ungibona ngila, ngingahambi nomema wami. Yingoba ngibalekela zona lezo nkinga ngoba ibikhona bona wami. Oh, awumthembi. Hayi, ngiyamthemba inkinga yimina okazithembi. Uyangithemba mina. Ngasho ukuthi emveni kwelokhu kwekhamera engacisha ikhamera ngingakuphendula kahle. Ngiyakuphendula nje kahle. Awuphathi mfethu. Sengibona into eziningi ezigenza ukuthi ngingakunethemba ngawo. Mfethu ngisungibeka kabi, mama ekhaya ufuna usixabanisa le ndoda. Ufuna usixabanisa le ndoda. Yibethema uthi kuphindwa ayibona futhi. Mfethu, there's a lot going on around. Yes. I'm very surprised. Yo. Mfowethu mengisuka mina ngiba necala today. I'll go esangomeni. Ayikho enye indawo vele uma ngothatha umuthi okunecala wathi uma unecala vele nje uyahamba esangomeni uyofuna umuthi wecala so icala lakho liphele ngathi awubuyi nakabili enkantolo uyaphela nje asazi ke ngoba as we speak one of the famous traditional healers in South Africa who went viral about too many stories that involve witchcraft wavunya ukuthi hayi shoot umuthi uyawushaya. As we speak, that woman is facing charges. She has spent a week in prison. A week. Gogo Maweni. Do you recall that name? Hayi akakwazi ukuthi Gogo Maweni angaboshwa because ngikhumbula ukuthi kunegemegeme eziningi zabantu akade beboshwa uma bese bephumeke ebail beyekena bowuthola umuthi ukuthi kuphela icala. Angazi ukuthi manje uthi ukuthini ukuthi kungaboshwa umlaphi wethu. And isonto lonke and imagine ukuthi uphatha muthi mulu Gogo Maweni ngoba we've seen men akade jola naye due to uxabana kwabo going crazy going around the street betosha izinto kobhimu kuningi okwenza lelo Gogo Maweni sathuka even myself I got as much as you were asking yourself ukuthi hey yende ngaka abayibona Gogo Maweni but I'm not saying anything I'm just saying okay mina ngiyakuzwa yazi ukuthi yende ngaka abayibona Gogo Maweni but yazi ukuthi that happened kunento ekade yenzeka lapha ngaselokishini lami izolo uma kunabafana abafika kwesinye isitolo bezoqhekeza bafike balimaza omunye umfowethu yabo so banani lento ukuthi hey ngoba labantu asibazi sifuna ukubalumba base bengibuza ukuthi singabathola ngithi hayi mina kusasa sovuka seGogo Maweni wena uthini Gogo Maweni we ulate sinto yenyawo mfethu Gogo Maweni is in prison as we speak. She's attending cases. There are many cases going around South Africa right now. But the one that is topping for me, Gogo Maweni, in prison. Gogo Maweni. Uyazi ukuthi ngizuvalo lami ngathi liye Maweni nani. Uyazi uvalo lami ngathi liye Maweni uma ngizwa lesindaba zaMaweni. And definitely sure my confidence is with Mfeze Mnyama having so much problem. Gogo Maweni was one of the people akade themba ukuya kuyena ukuthi manje usezomthola kanjani ke usezomthola kanjani because lo muntu uthe ubehind ini behind herself uyabona so manje ngeke kusalunga ukuthi amthole lo muntu Mfeze Mnyama nayo udlelo gageni Gogo Maweni usenkingeni umuntu okade oyisolution kuyena uma Mfeze Mnyama bekuMaweni tell me Japan yabona nyamanje we were honest mina I don't want to make any claim or any revelation about Gogo Maweni but njengamanje besikhuluma ngomuntu kaMfeze Mnyama and I was honest ukuthi ayi impela Mfeze Mnyama njengoba ngisho ukuthi even no mama ekhaya akaxole nami ngomunye wabantu othi hayi abafowethu abakhalayo ngathi ngiyawuzwa umbuzo wakho ufuna ukuyaphi abafowethu abakhalayo ngomama wakakho abalenza iphutha sonke sivumelela e-studio ukuthi ikhona la nto kazi nami futhi ngiyavuma tell me let's be honest what you claim about uGogo Maweni mina uGogo Maweni angifuni uqamba ngoba uzobuya la ekhona uzowazi ukuthi ubuthini ngawo uzokubona wabona uSawuli mina hayi mina ngithi uGogo Maweni nje uyababa right nje right yonke into anayo uyayideserve noma kuthi uyibhobhodla ningakana lo mfana uyalideserve yangizwa uGogo Maweni futhi nami ngiyamthanda ngiyasifikela nami mfethu kukude Maritzburg ukuthi ngihamba ngiyawo ngiyalemi
lokho ukusho ngoba uyivikela noma you are honest ukuthi aba ngoba uyivikela honest ngiyamthanda kokumaweni ngiyamthanda maybe I still have to go back and re-look at her again just analyze because the conclusion I have right now it's a real contradiction from Lokok Show but I'm not saying anything well made contradiction angisho just contradiction bafowethu angisho but mhlambe I have to go back ngithi ukubuka ukuthi okay gokumaweni mhlambe ngambuka ngijahile yazi kunento uthi uma uzibona wena ungaziboni kahle omunye umuntu azibone kahle kunezinto wena ozibona ngeso lakho nami ngineso lami so muzokuphazamisa iso lami ukuthi lifane nelakho engikubonile ngikubonile ngiyazivikela nalapho ungakhohle ukuthi ngizivikela mina nengane mina no yabona mfethu as we speak still on Gogomaweni but siyeka Gogomaweni ningaze ngacele ngabona amajita going around I don't want that. I don't want. Okay. Hey, yabo. Gogomaweni. I didn't say anything, but I was just reporting. What I know. Just nami ukuyivikela. I know you'll win the case. I know. I've seen how powerful you are. Okay. I know you'll win the case. Right. Mfethu. Yazivikela. Okay. Yeah. I got you. All right. Okay. Japan. Yes, ma'am. Ex-repo. Simazi ngani ex-repo sonke. Inkozi malanga usiza abantu mfethu uyangena uyakuthola noma kanjani. Nawe ngakuthola. Nami. Sure. Futhi menginenkinga nje mina yena uyena umuntu oqala nje ngamthinta. Wena uyikhokeza inkweleti zabantu. Mina nginaso isikweleti. Don't you think ex-repo could come anywhere anytime to you? If kukhona umuntu engimkweleta acela mfonele. Bazothatha iTV noma yini. Okay, I think the good thing about that, even myself, I think I'm now staying comfortable with whoever ngimkweleta. Yes. Because ex-repo has disappeared. Nyamalele. Kanjani manje? Apparently into ithi ex-repo ebenomuzi athi uyarentisa eSoweto and is someone who paid a lot of money for that ukuthi urenta lowo muzi. Yilento engiyithanda ngalo yalova. Uhleze babhekelela abantu. Manje ubabhekelela kanjani ngoba ex-repo uqoqa ikweleti zabantu and ex-repo kunomuntu amkweletayo omnika imali ethi yorent eSoweto unyamalele. My question is unyamalele. Manje umbuzo wami uthi mawucabanga don't you think ex-repo is chasing ex-repo? Sizomthola. Sizomthola. Uma uthi wena unikeza umuntu umuzi. Umuntu anikezela no ex-repo uthe unomuzi orentisayo Soweto. Mawuthi uthe wena usho ngathi amanga lawo. It's something that happened. So ex-repo ukhulume nomuntu wathi mfethu kuba ngizofika kwena eJapan mfethu ngirentisa ngomuzi Soweto and you give me money then I disappear. But the confusing part about this. Shothi mina mengidisappear ngiyakweleta ngithi. Yeah. The confusing part about this. Uma ukweletwa ujaho ex-repo. And ex-repo is owing someone. Usemva kwakhe manje uyazijaha. Do you think njengoba kuthi disappear he is chasing himself? Ungenzeka ngicabanga ukuthi ngoba indoda ngaphela engiwabonile amagalela amaningi kakhulu fethi isiza abantu. Ngicabanga ukuthi uzozibamba. Akalinde nje lo muntu. Abangasidalula isamba ukuthi bekuyimali mhlambe. I don't want to even go there but the point is he disappeared to imali enkulu impela and uzothola ubani athi nami esikweleta uhlalethi somthola kwamina even whoever I am owing I know ukuthi at any time ekuthiwa sokuthola but uzothola ubani ile inkinga yazi ukuthi uex sebatholile ngokuthi batholile ukuthi la banangqondo yabo yazi wenze njalo usebenzisa ukubathola la ukuthi athola imali yabo wathatha izaka wachithe ngeke nimthola uthiwa ngasatholakala ngisho efonini yingane kanandaba nazo sele zodwa lalela uma wazo wagcina lo umuntu epost state mhla ka 12 November kuze kube manje akasazi ngasamthola ngisho ku WhatsApp so akakatholakala angifunda uqamba manga. There's a lot going on in South Africa. Hayibo. Yathuthe SA. Yathuthe South Africa. Hamba nawe. Kuningi. Yeah. Mfowethu. Donald Trump izolo. Nibiza ngani lento president ban inauguration last net GNU. Net GNU. Yeah, okay. What's
So kwi-GNU angikho lapho. as-inaugurate Angikho lapho. Kulungile. Kwi-GNU nake mfethu. Yes. Yini inhlanganiselo what Government of National Unity. Fortunately go Donald Trump ayikho i-GNU. But there's something I've noted. Donald Trump kade beko. The main VIPs. Billionaires. You could count Elon Musk, you could count who's Zuckerberg something, the Facebook owner. Yeah. It was billionaires in the front line, not Minister Barker and so on. And on top of that, he made Elon Musk a South African, one of the ministers. So ithini lento mfethu ngabaphathi benyuku but engiqede kakhulu one of the billionaires who might or maybe or who's currently our president was not invited. Angimangali. Eh? Angimangali. Cyril. Angimangali ukuthi ngoba yini hayi angifuni ungenelela lapha. Angifuni ungenelela. But Cyril was not invited. And South African government came clear ukuthi they are surprised Cyril was not invited to. Kungenzeka phela ukuthi njengoba engafikanga lapha ingoba ubehambisa imixhaso mhlawumbe endaweni ethize ngala ngithi usayididela. Songifaka lapho. Musungifaka. But still on that, okay, we're not politicians, we're not discussing politics. Yes. When you look at the trend in South Africa, I think almost president from Nelson Mandela, if I'm not mistaken, coming upward. They don't finish their second term. But kwathulakala ngoCyril akisho ukuthini kwathulakala nje. Kwenzakalani mafethu? They don't finish their second term. It seems like Cyril is still comfortable in the office. Angisho ukuthi akaphume but previous president Mbeki didn't finish his second term. Jacob Zuma didn't finish his second term. Ayibona iminyaka ihamba. Cyril still on the office. Uma wenza kahle abantu balo bekubuyisa. Wenza kahle? Yeah. Isn't that a contradiction again? No, I'm just asking you. No, yabo ngimile nje lapha kithi. Uma wenza kahle nawe mengenza kahle ngeke ungidedele ukuthi ngiphume kulendle. Uzoloku ngibekile. Akukho ngisho we're not discussing about ama politicians but I'm just getting your revelation ukuthi is njade ngisho ngogogo maweni angibuyisi gogo maweni but njade ngisho is it not a contradiction wemphethu uCyril wenza kahle yabona into engiyibonile ukuthi uma wenza kahle abantu abakudedele ukuthi uhambe ngiyama lapha uyabo ngiyama lapha ngiyama nje lapha direct. Don't you want to involve yourself in this conversation? Ecabeka. Akusahlambi wenza kahle oba kuningi go around abanye bathi njengomJapan nje othola u350 kuzonyuka kuba u700. Nami ngiyazibhekelela isifo sami. Ngifuna amathayi le emotweni. Kuningi yabona ukuthi uma umuntu umbekile sefika ne-strategies grand empilweni mhlambe mokwakhe endaweni encane yabo ibala lakho lelincane bese kufika umxhaso kwesibili yazi bayakwazi ukushaya ilevel la phezulu bawubeke ube ne double story emxhaso ungamdedela uthini ke lo muntu okay asikho lapho okay yeah right sisala le Donald Trump but Donald Trump sebuye kwesibili as a president. Uyakhumbula lokho? Yes, siyakhumbula. Kuthina as ama South African ithini ngotata. Utata angisho lutho but isn't this a motivation for utata ukuthi Donald Trump was removed from office but he's back. Good. Uma weni ma South Africans? Angabumbuyisa. But Donald Trump is back. I am ngaba naye. I'm xosha. Kwanama strikes and everything. We don't want Donald Trump. Donald Trump must be removed from office. Yonke lonto. Same thing applies. Noma ke singasho ukuthi khona owatoyito eSouth Africa. Says ukuthi kodwa there are certain top officials, ministers who went and removed. Atoyito yawodwa sanoma sasitoyito yanthini. I'm not saying anything. Batoyito kodwa ukuthi utata must be removed. I'm not saying Utata must come back, but isn't this a motivation for Utata? Who's Tata?
Awumfethu yini ubuza ibhasi ibhaliwe mfethu? No, I just want to know Wangifaka phakathi kwebhasi. Manje ngiyezwa tata kanti utata sambeka thina. So who's tata? Angiphela manje ukuzwe la mebethi kuthiwa hayi ubaba sisalinde ubaba ukuthi ubaba la mama ikhanayo lento ukuthi moshi igama elingafanele lithi tu. Okay, right. Who's tata? It's Daspie. Semncane mfana wami. Usasemncane boy. Okay, yeah, all right. Asiqhubeke. Kwazi amkhonto kasha. I don't know but around there. Angikho That's la. a clue mfethu. Okay, angikho lapha. Yeah, but isn't utata gonna come back? Umuntu yabo kuthiwa uma emdala ubaba, yabo. Kodwa khona la ukhambe khona ubona ukuthi no ubaba wakho, yabo. Owakho ubaba owakho. Owami. Yeah. Kukwena ukuthi owami ubaba ukuphethe kanjani bese mhlawumbe uthi baba nakubaba wami. Mina mekuthi akusho ukuthi baba kubaba wakho. Hayi wewe umfana. Cha nami angisho ukuthi utata wami. Ukuthi phela bese ngisho. Mina bengikhuluma indaba yababa. Leyo tata angiyazi ngiyena kanjani. Okay. Right, asike siqhubeke. Kodwa mfethu yabo angifuni singene kwipolitiki. Ngokwenza kwipolitiki. Hey oh so. Amagiya lawo. Hey amagiya. So politicians. Ayibo sengikhohliwe on camera sorry. I'm sorry ubonile ukuthi uzohambile ugesi ngakhe ngibonile ukuthi no ngiyabathanda so politics bafowethu ngiyabathanda so politics Okay. sisebenza nje ibona they take good decision mina ngithanda nomuphi umuntu whether ukiphi inhlangano anginanhlangano mina as long nje uso politics mina mothi nje hayi so sebenza mfethu na imali ngiyaqhuma ayikho ke leyo nto akusebenzwa kanjalo ukuthi nayi imali but i-trend kumele siyibuke njengoba ngisho ukuthi uDonald Trump kade bekwa la benqenqe osozimali osomabillionaires uyabo so nathi siyafunda ukuthi no man let's just go for money lalela not for party yazi ukuthi mhlambe kukhona umuntu esingamthola esingamfonela njengamanje mhlambe asichazele kabanzi we'll make that call we will make that call and so comment section what to say I didn't say anything I'm not any party I didn't say anything I was just asking due to trend engiyibukayo but sasivala before we make the calls there's another one we are talking about court yes there's a lot going on enkantolo yamkhumbula Ntombi Sibusiso Dlomo noNtombi generation ya ngiyabakhumbula ababe thanda kakhulu yes Sonia Mpele her real name Sonia Mpele engasebenza eShoprite manje ngimuzwa ukhosini ememeza ipatient okay right is a producer no there's a lot Sonia Mpele nendodana na 23 years old apparently ngo December Christmas what Christmas vibes ngithi wakuzokuthiwa if you single you don't get the festive and if you single what ngiyazibonga mina ukuthi ngibe single ngiyabonga sithando sami ukuthi wangala ngo December noma sesilungisana sibuyelana nje manje okay but ngiyabonga because indodana ka Sonia Mpele lena 23 yes apparently they had the vibes twice ngo December and they broke up mebehlukana because kune conversation elikhile ku Facebook bekhuluma omunye nomunye ebhampela omunye bebhampelana noma sebehlukana bebhampelana okay alright but few days later the case was open the guy has raped the girl and the guy is in court as we speak imake ngiyathitheka umfana lo khona inkulumo evelile ku Facebook ukuthi bahlukene nentombazana bahlukene yes but icase ithi umfana urape I don't want to take any stand whether he did it or not but angikwazi ukuthi isiphetho sendaba senzeka poor soul I know ukuthi that clove took place according to when you read ilonto the clove took place but asingakwazi ukuthi was it under agreement or not was it a rape or not but dale yazi ukuthi yathusa lento yazi ukuthi lento ishawa yini isiyenzeka kakhulu kanjani ngesizathu ukuthi umuntu wesifazana ngesinye isikhathi sihlangana nabantu abaphuma emakhaya elinjengelakini uyabona nje ukuthi
mina mengizobamba ingane iphuma ekhala kini yabo ukuthi yonke into izoyidinga kumina yayibona kanjani antikhala kithi oh nice okay kodwa yonke into isizoyifuna kumina yabo yeah so uma ngihlehla kuyona izobona ukuthi ngeke iselithola lo bamnandi kade ubuthola yeah so mase beyahlangana abazali ngoba nabo banabo umthelela kulento bayahlangana abazali bentombazana bathi no ngoba lo ugila kanje hamba umbobo and abantu besilisa they are very weak ungiyengazi ukuthi njengamanje ngizohlangana nentombazane esixabene nayo la eThekwini yes uma ngiphuma le edrobheni ingenzela snacks ngingayithola indawo mhlambe yo 700 ngibhukele lo hour manje yabo so wena uthi kwenzeke njalo kule ngithi mina angifuni ukuthi kwenzeke njalo ngoba bengingekho mina ngixoxelwa uwena manje uthi wena uSonia unengane uSonia Sediba lo sebenze Shoprite uthi wena unengane ena 23 years angithi yes okay ebe nengxabano nomuntu wayo bakhetha ukuhlukana kodwa kuhambeni kwesikhashana esincanyana batholakale intombazane isivula icala lokuthi hayi usenginyukubezile don't you think ukuthi ifuna izakha uthini direct you are a woman can you comment on this one don't you think ukuthi le ntombazane ifuna imali noma ayikwazi is it a real rape like just imagine Jesus Christ yakhumbula ukuthi the year before last khona omunye umfana owazibulala ngesizathu ukuthi ithe intombi yakhe irepile ithe mesezibulele yathi intombazane ibidlali bengafuni bahlukana esefile umfana uyayikhumbula leyo nto okay so ukuthini ukubona kwakho wena kulento yalomfana Sonia vele phela sonke sisuke singekho emakamareni yeah we don't know what's actually what happened okay ongikhandele isithombe nje se-rape what is a rape yini rape but uzophendula nalokho nami umbuzo wami ubuza wena ubuza anyone who's watching the show how come angazi noma umthetho wa South Africa unjani what how come we justify people who are dating or who were dating and say if benze clove it's a rape cause kini Japan make no cheese efridge owakho you know what is your cheese you can take the cheese you can take the cheese ngeagreement kama wakho ufike usike ungakwenza ukuthi mawusalahla usasekamereni usike but is that stealing kuhlukile nokuthi mina ngingenekini ngithathe ucheese wakini so it's a rape you can compare ucheese nomuntu yeah yes. okay because ucheese awunayo imizwa thina sinimizwa yes if ngingafili to have sex ngaleso sikhathi I don't feel ukuthi ngihave sex if wena ungiforce ukuthi ngihave sex ngaleso sikhathi you're doing the rape oh okay kushuthi ile i-rape okushuthi nje let me make an example and futhi ngiyabona direct ukuthi namhlanje you've got a smile I know you had something nice yesterday I know you were treated very special yesterday but let me make an example angazi example engenza mase ukuthi iyona into oyithola izolo le mhlawumbe ufikile izolo water so on 8:30 9:30 done the guy cloth it happened okay then in the morning phela indoda yavuka due to nature kunezinto ezisuke izimile ngenxa ye nature athi mama shushu but when you are not interested in it that time then you'll come here unfortunately for you ngiyazi ukuthi uvumile because ngiyabona you smile you were happy it was something happy but ake ngithi awuvumanga ke then yesterday bekunjalo ekseni kube njalo but you are not entirely agreeing then uthi usofika la studio that yazi ukuthina ngisakufuna then you'll regard that as a rape yeah take me to another country US or what South Africa but I'm not saying anything but I'm just trying for anyone to learn something from this yes ngibhlungu kakhulu ngale ngane ena 23 years eboshwe rape because i-rape is serious kakhulu so amantombazane medlala kufuna kudlala nge-rape noma kuthiwa yini ecabangayo ungayidlali nje nge-rape so ukuhamba kwakhe lo muntu njengamanje eyoboshwa impilo yakhe isifile yonke yabo so ngesinye isikhathi ezinye izinto uzenza udlala kanti ukuzo end up umosha impilo yomuntu impilo yonke should report it when it's serious just a lesson
Bafowethu, let's take a moral lesson out of this. When we're dating, we're dating. When we have problems, we have problems. Problems come and go in relationships. But never, ever, even if what kind of a problem, you think of giving a revenge to your partner by saying, he raped you. Because you've destroyed his career, you've destroyed everything. Report it when it's necessary. We don't recommend rape. We say no to rape. We say let's stop rape. And as men, let's take responsibility to make sure we stop rape. But let's take responsibility to make sure that my woman is 100% satisfied to do this thing. Not 50% satisfied. Nami kodwa ngiyakwazi ukuvula icala le-rape ekuseni. No, mina bengidakiwe. Naye bedakiwe. Mbuya wadakelwa kumina. Ake sithathe i-call. Yeah. Let's go to a call. I'm bringing someone here. Ongoti uzositshela okuningi. Yeah. Kwezisizulu. Okay. Uzositshela ngokuthi kuyenzeka yini uma umuntu usebenzisa umuthi awukusebenzeli kumele usebenzise isiwasho noma usebenzisa isiwasho umuthi awukusebenzeli kwenziwa yini lokho? Can you tell us something? Njengoba sikhuluma nje ngohlof ne-rape. I know mJapan ngonami mhlambe njengoba intombazana uyithole ematshwaleni mhlambe once on month and more nemali. Then phakathi nenyanga I know ukuthi you rely on your 5 fingers hand futhi ubona to satisfy you. Ubona nangokuthamba ukuthi hayi ngiyagijima. Lalela Wathi ngikutshela something. Ngiyabona ngibuzwile ukuthi ubuze ukuthi engaze lo muntu esomthola uzositshela yini ukuthi kuyenzeka yini kuthiwa umuthi awusebenzi kusebenza isiwasho. Kuyasebenza kwanye kanye. Akithi siyakwazi ukusebenzisa ingcabo sibe sithandaza. Konke kuyasebenza kanye kanye. Nazo-ke ake sizwe lapho menziwe izinto ukuthi ngempela Lumi kanjani usuku namhlanje? Yebo sanibona. Baba Somawashi. Yebo niyaphila futhi. Siyaphila kanjani? Sikhona singezwa kini. Hayi siyaphila. Mjapana. Mfowethu ngilanda ungoti ke manje. Awu. Ubaba Somawashi. Cedric Mbovu Somawashi Ngiyaluza. Duty. Hawu angithopha mina. Angingaqedi ngoba angingaqedi. Angabusaqeda ngoba nasekhaya kade wagcina ukwenza kahle. Boze batshela abangasekho ukuthi hayi khona okwenzayo. Ebhede umuntu. Baba Mbovu njengongoti uma kuza kulezi zinto zesintu la e-studio sikhuluma nje ngama topic amabili esifisa ukuthi ukwazi ukuthi ungenelele kuwona. The first one Mbovu sikhuluma ukuthi kuyenzeka umuntu uthola ukuthi usebenzisa umuthi izinto azimsebenzeli kanti kumele asebenzise isiwasho or usebenzisa isiwasho izinto azimsebenzeli kumele asebenzise umuthi ukubona kanjani konke lokhu noma kwenziwa yini noma yipi nje lokubona ukuthi no mina kahle into engisebenzelayo isiwasho noma into engisebenzela ukuthi ngikhanyisa ikhandlela ngibiza isithunywa sami or what njengoba ziningi izinto ezenzalayo eSouth Africa ku 2025 unyaka uqala ile topic njengoba kuningi ke nesikubonayo Mbovu besikhuluma ngakho la kwishow ngeTrendayo sibona ogogo maweni enyanga zile attend ama case okubulala abantu kuningi okusithusa ukuthi awukanti kuyenzeka nenyanga futhi umuthi sibe siuthatha kuzona nazo futhi izigaxele ugcina usugaxela kuyenzeka kakhulu sosibo kuyenzeka mhlambe nje kuyiqala nje kahle ngoba uyibeka itropic yonke into iba nomsuka wayo kubalekile ukuthi uma umuntu omnyama wazi imvelaphi yakho ukuthi njoba ngumuntu omnyama sisuka phi nobumnyama bethu phezukwalokho kufanele wazi amasiko asekhaya kini ngeke ke ngithi mina ekhaya kithi bekade kwenziwa amasiko kuhlatshwa kushiswe impepho bese mase ngikhulile mina bese ngibona ukuthi okunye okuhlukile kungifanele kunalokho kusekhaya yebo ezinye izinto emhlabeni ziyakusiza kodwa mawuthinta into zikamoya ziyayibheka kakhulu imvelaphi yakho yabo njengoba beningithopha nje nisho Somawashi nisho Miyaluza iyona imvelaphi yami leyo ngibona abantu abasabelayo uma ukuthi khona isitha esingigadlayo uma ukuthi khona inhlanhla evelayo
kusuke kusabele lezo dalwa zemvelaphi yami. Ngalawo mazwi ke ngizama ukuchaza lento ukuthi uma ekhaya vele bisiphila ngokuthi imithi iyasetshenziswa imukelekile iyangena egcekeni futhi kunendlela imithi engeniswa ngakhona ngoba kuyona yonke imithi efakwa egcekeni kukhona imithi ehlala ngaphandle komuzi engavumelekile ukungena egcekeni. Kanjalo ke mangikhuluma ngemvelaphi nawe kuqobo lakho asike sithi usunaso kwiswasho la eduzane nanku umuthi la eduzane kuyabhekakala kuwe ke ngokomoya ukuthi usihlanzile yini ngokwanele ukuthi leswasho sesingasebenza kuwena. Uyabo ngoba yabona nje moyo service imoto ufuna uyikhipha amafutha amadala ngaphambi kokuthi ufaka amasha. So abantu abaningi ubathola begxumela zonke lezi washo lezi ezitrendayo edumile ukukhulunywa ngazo kodwa bona bazihlanzile ukuzilungiselela ukuthi babe sesimeni sokuleswasho masifika kubona sifike senze lento efanele. So uzothola ukuthi kushiyana kabili ingoba i-background yakho ibingahambiselani vele newasho kusho nabantu abebengakholwa at all ngoba iswasho siyakhulekelwa iswasho umuntu osikhandayo uyasizilela akufani nomuthi. Umuthi uyakwazi nje ukuvuka ekuseni uhambe uyokukha lapha nje kusukhonjwa abantu abadala ubuye ugcobe uwomise bese ukwazi ukuthi ulungisele abantu. Okwesiwasho it goes with prayer, it goes with fasting. So imvelaphi yakho kanye nokuhlanzeka kwakho okuzovuma ukuthi lento ozoyisebenzisa ikusebenzele noma ingakusebenzeli. Wayichaza kahle. Wayichaza kahle yazi wayichaza kamnandi kanjani. Ngiyakuzwa mina Mbofu. Manje Somahashi mengibuza nje la kancane. Kusuke kuumuthi muni lo ogeza uma wengane yami lothi mechitha amanzi uthola sephinka wasekho mhlophe. Awachitha abe pink amanzi. Hayi angikaze ngihlangane nomuthi othi awube njalo ngeke ngihamba manga. Azi noma mlotha wabelungu noma itshela belungu. Ngiye ngizwe ngawo ngapha esayidini la nje ngapha enzansi ngathi umuthi odominateile. Cha asikaze usebenzise emakhosini asemabovini. Ukhona umuthi oyihit othi nje lo uphume kulonyaka ayingeke ublind ke lo ozosiza umJapan. Umuthi oyihit ke. Kona kuyenzeka phela idalwa zethu zifika ngendlela engafani futhi zifikela izimo ezingafani. Yabona nje sosibuke wathinta indaba enkulu yokuthi siyathola inyanga zivela ezinkantolo ngezathu ezihlukene uyabona. So kwesinye isikhathi nje bejana imithi kwesinye isikhathi mhlawumbe wena nje uxabene nedlozi lakho izolo ngeke ngabuka olunye uhlelo nje kumabona kude lapho umfowethu athi uyinyanga ugobela utrusisa abantu kodwa makubheka ukuthi lesigodlo sakhe akanaso savulwa kanjani mhla iqala ukuthi uzosebenza kuleli khaya kwacaca ukuthi nokwenziwa nje iphathi nabangani bakhe kwawutshwala akuzange kumenywe umndeni akuzange kumenywe izangoma zendawo ukuze kuzolekelela ukuthi lesikole sivule ngendlela eright. So nemithi ke yesimanje manje ifika ngenxa yesigameko. Omunye usuke utholile leyo muthi mhlamba uthole kimi njengoSomahashi ngoba efuna leyo fame yangaleso sikhashana. So lo muthi mhlawumbe sudedeleke isitha uzokusebenzela u3 months uzokusebenzela u6 months ukwazi ukuqoqa lawo masente. So akuyona yonke into esiza ukuthi iyasebenza isebenza ngempela. Futhi akuyona yonke into esebenzela uSomahashi ezomsebenzela umuntu. Somahashi usalapho umJapan la ngiyazi ukuthi umuntu mhlambe intombo uyithola once mekuphela inyanga wasebuya naye ematshwaleni. Yes. Ngale kwalokho ngiyazi ukuthi urelaye nje kulento yakhe nezandla eziwu5 ukuthi ayijabulise. Udlala idayisa umfowethu. Udlala idayisa umfowethu. Ngiyazi ukuthi yakihamba inkantolo. Kuke kwaba nezinkulumo ezithinta lokho oke wahambela ama university umfowethu uhamba ukhuluma ngento ethinta into yendlwaba. Yebo kunjalo mkhulu. Ithinda into Somahashi. Into yendlwabu uthinta uphuzo olukhulu. The reason why sikhuluma ngayo emanyuvesi siyathola ukuthi inkinga ekhona into ewumkhuba owenziwa kakhulu abantu abasha lapha enyuvesi ngenxa yokushaywa self esteem abanye basaba ukushela abanye ngezathu ezihlukene nje umuntu useze wayijwayela lento yendlwabu.
uma ulalela odokotela ngesikhathi esiningi bayayigqugquzela ngezathu zabo ezihlukile. Uyabona nje mawuphuza into efana no drink noma utshwala noma ukudla kuyayithiwa yebo kuyasuthisa kodwa kunemthelela yakho. So thina siqwashisa abantu ngezinto ezimbi out of indlwabu. As much as izokujabulisa leso sikhashana lo 2-3 minutes wakho kodwa siqwashisa ngobubi bakho. Esimeni sikamoya sifundile endleleni esihambile ukuthi kunabantu abaphila esimeni somoya ababizwa ngama-spiritual husband, ama-spiritual wives. Labo bantu bayakwazi ukuthi bayimoshe impilo yomuntu kuze kubuyele kuleya topic besikhuluma ngayo ukuthi kusuke sekwenze njani mase kufanele usebenzise umuthi, mase kufanele usebenzise isiwasho. Ingoba fanele kutholakale umongo ukuthi leyo nto isukaphi, i-background yalenkinga onayo isukaphi ukuze sikwazi ukuyilapha ngendlela efanele. So nje into yendlwabu nje yinto thina abantu besintu esi-discourage ngayo yonke indlela because ibamoshile abantu abaningi. Ubona nje abantu abaningi nje abayikhonza ukwenza indlwabu. Ngiyaye ngenza isibonelo lapha emahholo ukuthi nje uma umbona umuntu eme phambi kwethu ejwayele ukwenza indlwabu ubaba lowo muntu, ngoba in the spiritual world uney'ngane ey'ncane la eduze kwakhe akazenze nalo spiritual wife wakhe. Kanjalo nowesifazane uyakwazi ukuthi akhuleliswe u-spiritual husband. And okubuhlungu kwabantu besimame bakhulela within a space of a week basuke sebabadedile laba spiritual children abo. And ubona ngani ukuthi udedile umuntu wesimame uzovela sport nje abe nama-droplets egazi esikhaleni noma abe ne-discharge engaqondakali mayivuka ekuseni. I-spiritual birth sokuphuma komoya sokufakwe ngaphakathi kuyena kuhamba nenhlambululo. Lapho la sisho khona ukuthi fanele kube nomuthi othize mawuvuke kuleso simo okumele uhlambululekane. Kanjalo nomuntu wesilisa kuyenzeka uvuke ushawe yini, ushawe isidudla, uvuke itrunk emanzi. Nakhona futhi lapho kunosiko kufanele ukuthi umntwana umlekelele ngalesikhathi ekutshela ukuthi ngivuke nginje ukuze sixoshe lo moya omubi osulala naye ebusuku. Hayi wayichaza yazwakala khona omunye umfowethu engimaziyo nje okade ebhizi kakhulu endlwaphini ubeshaya mhlawumbe u3 round ngosuku before la ekhathala kuze ekhathala sona isandla kodwa bese kuyinto yakhe bese ijwayele mfowethu. Siyabonga kakhulu ngokusivula amehlo nokusicacisela nje ngempela Japan mfowethu. Hayi kuyiqiniso kakhulu ukuthi lento iyalimaza kwesinye isikhathi kodwa abanye engeke ngizwe ngabo kuthiwa noma esenomuntu ugcina ngasavuma ukuthi abe nomuntu uthothi useshiya umuntu wakhe endlini usaya la njengoba umagweko uyena lo mfowethu engihleli naye la umenze izinto phela mJapan kunjalo isandla nesitho sowesimame izinto eziqine ngokungafani ngoba uyazipositionela. Isandla siqinile siyohlezi siqinile kanti isitho sowesimame ngeke siqine njengesandla. So uzogcina umuntu onganeliseki kumuntu wesimame ngoba uyijwayele into ethambile ujwayele leqinile. Hayi futhi siyabonga ithuba bafu, siyabonga nokusivula amehlo. Ngiyabonga kakhulu mJapan. Sibonga kakhulu Somahashi, sibonga kakhulu mfowethu uqhubeka njalo nomsebenzi omuhle mfowethu owenzayo. Siyabonga kakhulu baba niphile nani, ngiyabonga ithuba. Siyabonga. Hayi Japan ngibheme ngakhola. Le call mfethu bengiyenzele wena. Yeah, ngiyabonga. Ungivula amehlo. Uzwile? Ungivula amehlo, Kuyimanje une-spiritual wife. Futhi unalesithembu. Kuthiwa ney'ngane. Unaley'ngane la. Hayi. Thiwa izona-ke zihamba zikuvalela. Futhi uzwile ukuthi siyake lesiwasho sakho. Lesi esibovu. Hayi. Uqala uyithole kuqala ukuthi uklinekile yini, ugezekile yini. Bafowethu babukele bakhaya be-Black Life TV. Siyabonga kakhulu uqhubeka uhlale nathi kulolu hlelo sinike lapha kuma-comment section ukuthi ngabe yiziphi ey'trendayo ofuna sikulethele zona la kunethezeka nathi nomJapan nomenzo izinto nomJapan. Ofuna sikulethele zona nje futhi ubani ofuna simfonele la kwi-call kwi-show. Simbuze kuningi okwenza la eSouth Africa. Kunjalo. Asazi noma uMahu nomthandeni khona okukhona phakathi kwabo. Asazi emfeze emnyama iyophethaphi. Asazi konke. Japan. Mfethu. Cela like. Share. Subscribe. Danke. Bye bye. Sibonga. It's the Black Life TV.